Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. RHOD, Real Housewives of Durban. Nibonile Makhumalo no Mseleku behleba ngolachonco. Kahle le show ikakhulukazi ngokuhleba because bafike bekhulume mabehlangene ladies mabehlangene bezikhiphile the next thing umuntu seyokhuluma nopartner wakhe ukuthi kwenzakaleni kuleya dinner ulaphayana desikhona like uMakhumalo uthe kuMseleku ulachonco banenkinga nje ulachonco uthi awamziba embona sengikhohle ukuthi bembona phi wathi ke so uMakhumalo naye akakhumbuli kodwa wambingelela kwaphelela lapho and mayisembingelelile akazi ukuthi bekufanele kwenzekeni okunye mhlambe futhi ke naye wayecabangela izinto zakhe waphendula uMseleku wathi phela mhlambe wayefuna ukuthi amphathe njengomuntu omkhulu noma umuntu omkhulu uyayizwa leyo nto le kuyahletshwa laphayana abanye bathi uMakhumalo akukhumbula ukuthi akusilo Uthando Nes'thembu lolu enye ishow kodwa phela uMseleku uyena partner wakhe uyena mnyeni wakhe so uma abanye bekwazi ukuthi behlebe no partner babo no Makhumalo uzobehleba noMseleku ngibazwile kodwa ukuthi umuntu omkhulu ngathi siyayibona ukuthi iyapi leyo kodwa ke nayo lachonco yini benamagqubu into endala kanje kodwa futhi mina ngikholelwa ukuthi unamagqubu lachonco kwayona nje le drama ekhona phakathi kaMakhumalo nomachonco ayikho kahle yenzelwa thina viewers ngoba thina sinomsindo khona abasupporta uMakhumalo khona abasupporta ulachonco so fans vele bazohlezi benza umsindo la ku social media abanye bethu uMakhumalo bayamandamanya abanye besho njalo but in reality ayikho leyo nto why ngisho njalo if ubalandela uzobona ukuthi kunama post amaningi la ulachonco noMakhumalo be-invite ndawonye bayasebenzisana zikhona futhi nezinye izithombe ke eziyi-proof but angisho ukuthi ke usuzobhoreka manje masubuka ishow usuyibuka ngomqondo yokuthi vele this is not real akukho 100% real there is 10% of reality and then there is 90% of izinto eziplaniwe according to ishow ukuze izoba ne-viewership right ingenise imali wonke umuntu behind the production team abe mnandi so lobusibuka nje benza into eyodwa because mawuzohamba uyovakashela uSurisha masuyabuya futhi uzoxoxa ukuthi boxoxa ukuthini noSurisha kufanele ukuthi into eyodwa leyo kodwa ke for thina esibhorekile nesikhathi siyaqhubeka siyabuka shise nje bazolokhu behleba nje beshintshisana ngobuhleka noma nolachonco uthatha indaba eyenzeke kade eno Mabusi noMakhumalo uyoyitshela uLondi noLondi uthatha into ayizwe ngolachonco uyoyitshela uEni noEni uthatha into ayizwe kuLondi uyoyitshela uJojo uyoyitshela uSurisha wow hayi le show lena ayishem siyabuka ke phela ngisho ukuthi ngiyakudiscourage ungabuki kodwa nje uyayibona leyo game leyo kusuka ulachonco eyeKulondi uLondi uyakuEni uEni uyakuSurisha uyakuJojo uJojo ufuna uNonku ukuthi benze ifriendship but siyabona ukuthi this season uNonku shame abantu abakho bebusy ngaye abantu nje bamthandile uNonku even lo msindo obukhona kwi previous season into oyibheke kahle le ukuthi ikhandiwe yabo lesi storyline sa Ayanda noNonku ngicabanga ukuthi uNonku akabanga strong ukuzimela athi no le ipersonal eyam nefamily wayivuma ke yena ukuthi ingene ku TV show ngala uAyanda kufanele ukuthi avikele igama lakhe igama lomnyeni wakhe nezingane zakhe waphuma ke because bese ngingasenzi sense ukuthi why issue involve two families kufanele ivezwe ku TV vele siyazi phela ukuthi izikhona izinto zemndeni nezinto ezilungiswa private yonke imizi ineyinkinga zakhona but manje ngibuke uNonku ngamjudge ukuthi
as a mother, you're supposed to protect your child. Noma ngabe kuthiwani, because manje ingane igcine yabe isiba yi-subject, abantu sebekhuluma hawu ukuthi nokuthi kanti manje akusiyo phela ingane yanonke kuphela, ney'ngane zasifisa oncwane ezinye ziyabuka, nalo igama lasifisa oncwane nje, nakhona ukuthi-ke u-Ayanda akhulume ngomnyeni wakhe engasekho, bamphatha kanjani nje, beyidisturba leya party leya yasifiso, because mina ngibona ukuthi bekumele beyiyeke bengayifaki. Uyacabanga ukuthi u-Ayanda uzokhuluma ngopartner wakhe ongasekho emhlabeni, nalapho futhi kukhulunywa ngey'nkinga ey'phathelene nomndeni. Bakhona abantu kufanele be-address lezo zinto lezo privately kuyimndeni ehlangene. Sengikhuluma kakhulu-ke ngoba phela ngikhulume kakhulu, kodwa bengisho nje ukuthi kuyahletshwa la. Makhumalo naye usengene ushuni wokuhleba, ade sehleba noMseleku. Okunye-ke ukuze sizohleba kakhulu ngicela nithi nibe baningi. Subscribe if you haven't subscribed. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Bye bye.